This is Ngobo 2010 Sharp Eye channel. We are here at Orlando Stadium, Orlando Pirates 0, Sekhukhune United 1. My brother, how's it? Sure, my brother. Sharp man, what's your name? Where do you come from? Yeah, ukhuluma nomdula wali Pirates, umdula from LNC. Yeah. Yeah, so into engayisho nje manje, new season, new coach, new signings. So into engizoyicela nje ukuthi amabhakani ayehlisa umoya. First lose, yes. Akhona amaphutha enzekile eOrlando mfethu siwabonile nathi besikhona yabona Rele Mufugeng bra always but udlalile uyazi always so into ekhona ukuthi ama substitute besibhekelele mfethu uthi mangaba a substitute mhlambe afake likes of abomabasa mahopa siyayazi imisebenzi yabo mfethu ngeke sifihle lokho yabo baphusha amajita so esingakusho nje ukuthi support team yethu ucoach naye usazama ukuyithola kodwa manje angashintshi ischeme sonke just because ufuna ukuprove ukuthi yena ungcono kuno Rivero or something yabo asigaye into grand mfethu perfect because masibuya sizogcwalisa stadium sifuna ukubona ama results a grand all the time top 3 Orlando Pirates top 3 mfethu akwazi ukuthi manje isikhukhune okay isikhukhune emhlulile uJose uyakhumbula isizini masizophela isishayile isikhukhune namanje izosiphina you understand ekhaya na last kubhlungu mfethu kubhlungu angifuni uqamama kubhlungu mfethu besizitshela ukuthi mhlambe namhlanje kuzoba nama results at least I draw because abomakhelwane escort indoda idraw uyabona besingabhekelelanga ene isignings ezenzakele 12 Brian ngifuna ukutshela 12 signings so mawusayine 12 kusho ukuthi lapho uzobhekelela mhlawumbe boma 3 obafakile lapho kumele bakunikeze ama results positive sibhekelele positive Brian yabo it happened last week nge MTN 8 maybe naba hype kakhulu ombule nabo lalela ngikutshele Brian it's a cup game amajita analento ukuthi we are defending champions uyabona ama champions wa MTN 8 okay masibuya lana ku league uthe yena makakhuluma wathena no amajita nizobona enye 11 manibuya uyabona amajita siwasebenzisa wonke and nibuyile namhlanje I understand masibuya umjita coach obvious sothini Brayaka so anyway into engayisho nje ukuthi amabhakani asibekezele mfethu it's a first game new coach nosani uyabona le game le league it's not like one game final it's a marathon kufuneka simbekezelele sibone ukuthi uphuma nani kodwa into engizoyisho ekugcina mfethu sengihamba ukuthi uJose Makavaye ezamabhakaniya besine first 11 ubunga predict ukuthi okay today kuzodlala bani okay bekunalana la kufuna ukugcwalisa khona obvious unkotho uvayile uzogcwalisela lana nalana not ukuthi manje kushintshile mfethu uyabona so naye kusezomthatha isikhathi lo mfo uwadi ukuthi agcwalise lana nalana at least as said it's a marathon let's hope uzoshintsha and then thanks. Maybe they are looking at the MTN 8 as you said sharp for your soccer updates visit www.ngobo2010sharpeye.com